Kulabo abangenalo ulwazi olukahle mayelana nendaba yaseBurkina Faso. IBurkina Faso i-former colony ye-France ekade ibizwa nge-Revolta Republic before or Revolta Republic until iBurkina Faso igain i-independence. Nakhona igainanga nje i-independence baketula umbuso wawukhona kwaphatha ibhunga lalo captain elaliyisosha khona kwakuthiwa Thomas Sankara elaphatha from 1983 kwaze kwaba 1987. Kuwumuntu owayekholelwa ekuthenini yena uThomas Sankara kwakuwumuntu owayekholelwa ekuthenini kumele abe self sufficient, i-country yakhe kumele ibe self sufficient. Bashintsha igama le-Revolta Republic bayibiza ngeBurkina Faso, of which leyo nto ichaza ukuthi the land of the upright man. You understand i-meaning yegama elithi Burkina Faso. So uThomas Sankara ngo-1987 wabetray umngani wakhe waye second in command, best friend yakhe kwakuBlaise Compaoré. You understand, wathengwa yiFrance ukuthi babulale uThomas Sankara banike yena ipower, yena aqhubeka abe yipuppet yeFrance. Wonke umnotho waseBurkina Faso uhamba uyekuphi eFrance njengoba bekulo kwenzeka. So emva kokubulawa kwaThomas Sankara ngo-1987, I think kwakuyi-15 October assassinate if ngikhumbula kahle. Emva kwalapho kwasekuphatha yena uBlaise Compaoré, of which uphathe for more than 30 years if I'm not mistaken. uBlaise Compaoré kahle ngokubona kwami bekumele kube ukuthi mayeketulo lapha esihlalweni sakhe sombuso aboshwe same time. You understand, because into ayenza to izwe laseBurkina Faso ibhlungu ngendlela yesimanga ayichazeki. Kanti wayechazile na uThomas Sankara phambi kokuba abulawe ukuthi ningangibulala, because basebezame kaningi behluleka. Wathi ningangibulala kodwa nihlale nazi ukuthi engikumele kulomhlaba angeke nikubulala, ama ideologies ami angeke nize nibulale. Kanti nangempela nakho, this is the reincarnation of Thomas Sankara masikhuluma ngale out esithi Ibrahim Traoré. Kahle uCaptain Ibrahim Traoré. This is the reincarnation of Thomas Sankara. Uhamba exactly indleleni uThomas Sankara ayahamba kuyona. And engakubalanga ukuthi within the spaces ka 3-4 years uThomas Sankara upresident waseBurkina Faso, iBurkina Faso yaba self-sufficient. iBurkina Faso yayisirenkwa amongst ama-countries are-rich e-Africa. You understand? Kwakhiwa imigwaqo, kwakhiwa izikole, kwenziwa yonke lento Ibrahim Traoré ayenza manje eBurkina Faso. So kahle lento isekuthenini noma ungazama kangakanani ukubulala umuntu okhuluma iqiniso nowenza iqiniso, iqiniso angeke life mngani wami. uBlaise Compaoré uhluphekisa abantu baseBurkina Faso for more than 30 years president la. And it's unfair ukuthi labantu abafana nabo Blaise Compaoré bazothi mabephuma esihlalweni ngalendlela abakhishwa ngayo bese bethola ama-asylum kulama countries powerful afana no Saudi Arabia. It's unfair to ama-injustices enziwe kulokhuzana kuma-citizens aseBurkina Faso. I think nala eSouth Africa kuyohamba sifike isikhathi lapho nala eSouth Africa kuyohamba sifike isikhathi lapho kudinga ukuthi intsha iphakame email into yayo. Kudinga ukuthi yonke lento lesiboshwe ngayo, wonke lama policies esiboshwe ngayo nalenkohlakalo esiboshwe ngayo, one day kuyomele nathi as a youth siyithathele ngalendlela ipower, sizenzele sikubona kusifanele, because ama politicians asfail bro. They've been failing us forever. Nasi story se success phambi kwamehlethu. The land of the upright man, iBurkina Faso.
kule space sika 2 to 3 years asiphethe manje uIbrahim Traore kunama clinic kunezibhedlela kunezikole ezakhiwe under his name, kunemigwaqo kunayo yonke into ongayicabanga namanje usaphusha yona leyo nto. And I'm happy manje siphila esikhathini whereby i-social media yenza ukuthi sibe ne-access thina directly kuyo yonke into eyenzakala globally. Gone are those days sidayisela propaganda. I understand. Mina ngizokutshela lento before uzojudge uPresident Putin lo abambiza ngedictator lapha eRussia. Ngitshela icountry yodwa emlandweni umlando nje okhona eyake yacolonizwa iRussia la eAfrica or yake yacolonizwa iSoviet Union as a whole. Ngikhombisa nje icountry yodwa ayikho. iSoviet Union ibambisene kanye noCuba bekuyiwona amazwe alwisa ukuthi amazwe amaningi ase-Africa athola ukukhululeka from i-Western oppression. Impilo yethu yonke mawungalandeleli history wena udayisela ukuthi iRussia izwe elingcolile, izwe linopresident ocorrupt, izwe elinjani. Njengoba kukade elo ehlasela iUkraine, istory sakhona ukuthi kahle iAmerica eqale yonke lento ngoba iNATO kuseyi America ihlangane neBritain. Mayisisondeza kulokhuza nokumzila or ukumncele weRussia of which ungakhohlwa phela ukuthi before 1991 kwakuyiSoviet Union yonke le yanto kwakuyinto eyodwa. Lama countries lawo Ukraine wonke lamanye amancanyana la yayiduzana kwakuyikonto eyenzeka kwakuthiwa yini kwakucollapse iSoviet Union ya angisakhumbula umnyaka exactly but ngaleso sikhathi ila kwafomeka khona lama countries and kuyaziwa ukuthi ama western ideologies awafuneki kuleli yaceke njengoba bona basebe impose iAmerica ifuna ukwakha ama military base eUkraine nethi uPutin akakuvume lokho. If unga understand the past, if unganasi isikhathi mhlambe sokuthi ufunde ngizokubambisa kancane. Inzondo nobutha phakathi kweAmerica neRussia it goes centuries ago, bro. I understand. It goes way back. Yabo. Yilabo bangala eWest banama ideologies abo. I understand of which bona bathini badayisa democracy necapitalism. Yebo leyo nto le. Ngala eRussia bona bahamba ngani ngocommunism nesocialism. Yayizwa leyo nto le. Anginaso isikhathi sokuchaza in details but owazi uyakwazi. So bona kumazwe angaphansi kwesandla sabo kumele kuphile imithetho yabo hayi imithetho yalo munye njengoba lo munye wayesefuna ukuyisondeza ngala. If kuukuthi Putin way wrong ngaleyo ndlela how come engakaboshwa till this day ngokuqhumisa iUkraine? Akashongo uTrump ukuthi mina mangangena officeini lempi ngaphela within 2 days or within 24 hours. Ugcine nini ukuze kuthiwa bagadlile abantu baseRussia lapho? Kokunye ikazi asingenziwe ilima size sibone kwabulawa uMuammar Gaddafi phambi kwamehlithu ebulawa elo sathana nemcelebrate even this day to Barack Obama. Mawungaziphi isikhathi sokuindulge kuma books nakuma documentaries ngeke ube nale information esinayo. Njengamanje I think each and every country khona la eAfrica iya deserve ukuba noIbrahim Traore wakhona. Ngiyazi ukuthi akukho mnandi futhi naloko engizokusho iSouth Africa iyadinga ukuthi ngelinye ilanga lelizwe lithathwe ama messes kube yiwona liranayo. Hayi lento yama politicians asihluleka ama politicians ayikho into yawo sibali ama puppets bonke bawogombela kwesabo. Ebekhohlwa ukuthi bazoshiya izingane eziyophila under le system abayikhandile. Bona bayicabangela bona. uMandela mayephuma eofficeini lokuba umongameli engayiqedanga nethema wathi aluta continua, the struggle continues. Into eyenzeke eBurkina Faso siyayidinga nathi la.